Khozi olumaphiko phiko inqola le efinyelela kuzo zonke indawo inyoni endizela phezulu. Gama lami nginguzanele wakambokazi uhlelo lwakho eshilo njalo ngesonto ekseni kusukela ngehora lesishagalolunye kuyoshaya ihora le12 kodwa njalo kuye kuthi makabe sekushaya leli hora lika 11 o'clock bese siyayijika lento bese sibheka uhambo lomuntu noNkulunkulu bese siyasho sithi wonke umuntu unohambo lakhe futhi uJehova akashiyane akuphe mina akakuphanga umakhelwane wami akupha umakhelwane wami akakuphanga udade wethu wonke umuntu unohambo lwakhe. Namhlanje sinenjabulo enkulu ukuthi angihleli ngedwa ngisakaza nentongazi la uSindi umama Dlamini intokazi yaseshowe. Sindi sithulele ukuthi sinobani namhlanje kuhambo. Sisakhona ke emsakazweni wakho Khosi FM isikhondla somsakazi sihleli nomama namhlanje umama Jean Sithole okuyena la sobe siqhuquzeleka khona sizwa ngohambo lakhe ukuthi uNkulunkulu umthathe wamsaphi manje ukuphi wenzani. Siyabonga ukuthi ube nathi sokumla namhlanje. Mam Jean njengoba esho uSindi kuyinjabulo enkulu ukuthi namhlanje unathi uzosiqhuquzela kuqala unyaka ngethula namhlanje usomabhizinisi okwi construction industry sakha amabhilidi la sakha izingqalazizinda sakha izinto eziningi ezahlukene unenkampani yakhe asebenza ngayo aphinde kanti futhi umhlengikazi lo engikhuluma naye namhlanje uzoyichaza uhambo lwakhe. Siyajabula kakhulu Mam Jean ukuthi unathi namhlanje angazi noma ngithi Mam Jobe noma ngithi Mam Jean angazi ngithini kodwa nje sinenjabulo enkulu ukuthi use studio nathi namhlanje. Siyakwamukela ku Khosi FM siyakwamukela futhi kuhambo. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu ma ukuthi unathi. Ngiqale ngakuphi? Ngiqale ngokuthi usomabhizinisi othanda uNkulunkulu. Ngiyajabula ngicela ukubingelela. Ngibingelela umama Mbokazi. Nabo bonke abasakazi bakhona la okhosini. Bese ngibingelela nenkonzo yami amaloma Katholika ePelem. Bingelele nomndeni wami. Ngegama la Jesu Kristu. Siyabonga. Siyabonga sesizwile ukuthi umama othandana nenkonzo yakhe okholwayo. Thatha ke manje ngishilo lama ngabe ngiqala ngathi hayi umama osemabhizinisini umama okhuthele umama othanda kakhulu ukukhuluma nabantu besifazane ngokuthi ubuvila phansi. Uzalelwaphi mama uSithole? Ngazalelwa kaNgcolosi. kaNgcolosi kuse Hillcrest. Phansi lapha. Phansi lapha phezulu komngeni. Emakhaya. Ngikhule emndenini ohlupheka kakhulu. Uma ube umfelokazi sinendlu eyodwa kodwa ibingavuzi kodwa bekwe yodaka. Indlu eyodwa nje enamakamelo amabili okulala nedaningo sasithi daningo. Uhlushekwa kakhulu uma ubesebenza emajaldini. Waze wagcina esefake nodade wethu emajaldini. Wagcina efake nami emajaldini. Wagcina efake ngisho nawe emajaldini. Ikabani ekhaya? Ekhaya kukwavezi. Eduze kwesikole uMshazi. Awusebeyabona ke nje bonke abantu bakaNgcolosi ukuthi awuyena ngempela. Ngifunde eMshazi mambokazi. Ngifunde eMshazi ngagcina ka standard 2. Ngase ngiya eLabore ngayikwenza u3. Ngakhishwa ke ngoba bekwinqoba yasekhaya ukuthi uphume mayintombazane esikoleni. Uphume mawusufunde bani? Mawugcine kathunje osukufunde kakhulu mawukwazi ukufunda encwadi. Mawusugcine kathunje. Yebo. Sekuphelile. Sekuphelile. Kuthi ekhaya hamba usebenza. Kuthi hamba usebenza. Waphuma nawe. Hamba ugana. Hamba ugana. Yebo ubuyisa inkomo. Hayibo. Kwasho ukuthi ke ngiyathanda ukufunda ngamncenga uma uthi ngicela uqhubeka ngiye ka 4. U4 5 6 ngawenza emngeni. Waqhubeka wawenza lo 4 5 no 6 standard 6. Kodwa sengihlalile unyaka wonke. Usuhlalile ekhaya. Yebo. Wena waphunyuka wangaya kogana waqhubeka wafunda waze wafika ka6. Ngafika ka6 ngase ngiye eMqhawe sekuyokwenza high school. La uma khathala khona ka form 2. Form 2 lo ugrade bani form 2 manje ngisizeni ugrade 9. Grade 9 wafunda ke wafika ka grade 9 ka form 2 ayi uma wayesethe amandla wasekho wathi aphelile amandla ngalesi sikhathi uthi uma ubese umfelokazi ubaba wayengasekho kungako mina ngakwazi ukuqhubeka after sina 2 ngoba ubaba wengasekho ubaba wengamfuni umuntu intombazane efundile asondele kancane
ubaba wefuna ukuthi umuntu ahamba ugana uthi ucabanga ukuthi ufunde waqhubeka uma wavuma ngoba ubaba ubengasekho ubaba wayengamfuni umuntu wesifazane ofundile ozofunda uyezwa insindi uyezwa sindi ukuthi kwakunjani ngalezi ayikhathi waqhubeka ke wafunda wafika emkhawe ka form 2 yebo umama esetha amandla sephelile uyisebenzele emakhishini uma amandla sephelile nawe sekufanele wenze lokho kwenziwa amanye amantombazana uhambe emajaldini wagoloza yini hayi ngahamba kodwa kwasho ukuthi angithandi wahamba wayapi emajaldini ngahamba ngawosebenza emajaldini kodwa ngangibona ukuthi akukhona ekhaya uqede ustandard 7 uform 2 grade 9 wahamba manje nawo usiyosebenza emajaldini uthini kuwena ngesikhathi usebenza emajaldini noma ngaleso sikhathi ingane ezincane kwakujwayelekile noma mhlambe wawuphoxeka noma mhlambe wawunelukuluku lokuthi hayi ngeke ngiphelele la hayi buza ungaphoxwa yini usebenza ejardini udla into ezimnandi zakomesisi ongazidle ekhaya ongazidle ekhaya sasikhuluphele simhlophe sithe qwa sigcobo super rose yebo ngamanye amazwi nani kujabulela sasijabulela kangangokuba nje abanye omakhelwane bethu babeze bafica omesisi begadla ingoma ngoba kwakhona nezibuka into engekho emakhaya so sasikujabulela ima Sindi uyayizwa lento eshoma sasijabulela nje uthi kwakhona izibuko kaMesisi yebo sikwazi ukuyibuka sigadla ingoma nje umesisi akufica ugadla ingoma nje usuzwa bamfishana wawintshontsha nawe iruthi kaMesisi kakhulu ngangitshontsha kakhulu ekhaya nje wazi wathi uma ngabe ngizeleni ngoba ngangilima ekhaya emasimini wabona uma ukuthi nginekhono lokulima futhi ebona ukuthi mina ngiyazithanda kunabanye sikhumbula ukuthi phela emakhaya nekama lalingekho sasikama ngeimfoloko uzalwa ngamuphi unyaka ma 1949 khona ama 2000 athi angikwazi nanokubala ukuthi uneminyaka emingaki 75 sikhuluma nosomabhizinisi oneminyaka engu75 wesindi uyayizwa indahla lento engisho yebo ma iminyaka engu75 kodwa nangu uyagijima muhle usasebenza usawusomabhizinisi ungaphika uthi una 75 kwayi mina nje mangimuka ngeke usho una 75 hayi bayambuka abantu njengoba si live nje ku Facebook bayambuka wase wenze njani uhleli laphana ejaldini namhlanje sikhuluma ngosomabhizinisi ngifuna ukwazi ukuthi kufike phi la uthi khona hayi ngiyaphuma manje mina khona mhlawumbe umSamaria waqhamuka wathi hayi ingane yami ngizokukhipha mina ngiyokufundisa noma yasuka kuwena ngaphakathi lento ngifuna ukusho ukuthi umSamaria olungileyo ongakhipha osizini uwena uqobo lwakho akekho umuntu okhipha enkingeni onayo futhi akekho umuntu oyokunikeza ifuture ayibeke esandleni athi nali kusasa lakho uwena uqobo lwakho yo ngoba ngangithanda ukuba unesi nga-apply ngaye lo form 2 angithathwa ngandawo ngoba kuyasho uNkulunkulu wayengibekela okukhulu sinakho ukuthi sicele ibhayisekile uNkulunkulu kanti uNkulunkulu kubekela ibhanuyi ucele lelibhayisekile uzojula kube manzi uthi te kanti uNkulunkulu akakuniki nje ngoba ukubekela ibhanuyi uNkulunkulu nga-apply ngalo form 2 abanye bethathu angithathwanga mina bethathwa abantu abanye bethathwa ngalo form 2 angithathwanga mina kwaze kwaba ngiyagana ke eMaritzburg ke ngiba nomndeni ngisawuthanda ukuba umhlengikazi usano form 2 usano form 2 usayisebenzele emakhishini yebo wakana eMaritzburg ngifike ngabona uNtlevuki ngasebenza ezitolo hayi ngahambela phezulu ngama high course nami sengisebenza ezitolo kodwa kusekhona ukuthi ngifuna ukuba umhlengikazi manje ikhona lento eke yashiwa omunye ekhuluma nomsakazi uThatha ethi khuluma iba nomhlangano nawe uqobo lwakho ngaba nomhlangano omude kabi nami ngisho ngithi ngifuna ukuba umhlengikazi kulokuthiwe kufanele uye ka form 3 ngizoya kanjani ka form 3 ozongithatha iminyaka emithathu ngibe nginezingane nginomndeni nginakho konke usuganile nginezingane ala umndeni usunabantwana manje abathathu manje kodwa ngifuna ukuba umhlengikazi ngino form 2 kodwa after akuzuye kaphambili sekudlula isikhathi esingakanani waphuma ka form 2 1975 lo mqaguliswano wami unqala ngo1975 kuthe ngo77 hayi ngaphindela ebusuku
ngayokwenza uform 3 imake mawuthi uphindele ebusuku kusho ukuthini ngiyofunda ebusuku manje night school manje ngiyokwenza uform 3 at the age of 27. Okay, so uphume esikoleni ufunda form 2 uyingane Yep. uzuzobuyela usuno 27 Yep. iminyaka uthatha isinqumo sokuthi ngishona khona ngiyofunda form 3 Yep. ugrade 10 Yebo. ngamanye amazwi umlalelo ohlele ekhaya umntwana omunye othi angiphasanga ma khona ongaphasanga nje kulonyaka uno 19 uno 20 esikoleni uthi hayi sengimdala izingane izongihlela inkinga ilapha yake ngiyabonga ukuthi uvezelele upoint inkinga ilapha siphilela abantu nami bangihleka umakhelwane ubuyele esikoleni no 27 omakhelwane babengibizela ucingweni bethi wemaka nomsa hayibo uzobuyela esikoleni kodwa ngibanakanga kwangathi abasho lutho kwangathi inyusi ngabuyela esikoleni ngafike ngaphasa uform 3 lo yebo ngadlulela phambili bathi othisha hayi awukwazi ukwenza umatric unyaka owodwa ngathi ngizowenza night school ngathi ngizowenza bathi bona kufanele uthathe 3 kulonyaka uthathe 3 ngonyaka olandelayo ngathi cha ngizowenza phela ngibukeni ukuthi ngimdala sibaningi ke sibadala kodwa mina nje nganyonyoba ngedwa ngayocela lokho ngathi ngizowenza wayithatha ifundo ufunda esikoleni sasebusuku waphasa yini standard sekuphelele yaminyaka eminingi nesilebhasi siyashintsha Nkosiyami sekhona le ibiology angiyazi yini ibiology imaths lena ngagcina mina isafika esikoleni mhla ngigcina ngo69 kuthiwa kucontact algebra ngababuza othisha ukuthi manje imaths ngizoyenza njani ngoba ngiyayifuna hayi ngakhala khona wayipatanisa ngakhala khona wayifunda yafundeka yafundeka uyaphasa yini umatric hayi ngawuphasa kala kade exemption ayosukela namhlanje qinisekisa kala kade exemption kala kade namhlanje kusho uqinisekisa ngempela ukuthi imfundo ayikhulelwa osacabanga kangabasacabanga akenze mawami engifisa ukwazi kakhulu mina la ukuthi intshisekelo wayithatha phi ugqozi nje lokuthi ufuna ukuphokophela ngangafuna ukuhlupheka njengoma ngangafuna ukuhlupheka njengomndeni wami babesahlala endlini yodaka ngangafuna ukuhlala endlini yodaka nala ngiganele khona ngafika ukuhlala endlini yodaka ngase ngithi hayi ngiyakohlala ku4 room elokishini kodwa ngangifuna ukuzakhela indlu yami ezothi mina ngangafuna ukuhlupheka ukuhlupheka nje ngifuna intshisekelo leyo ukuthi ngifuna ukuphuma ekuhluphekeni ngikhiphe nomndeni wami ekuhluphekeni wawuphasa umatric emva kwaloko wasuwenza njani emva kwalokho nga-apply lesibhedlela ngangena kalula kahle usuphethe umatric ngingana ngino30 izingane ziphuma esikoleni zino20 zino18 zithi sisijini ngangilo ngiyibuka nje imali usungena esibhedlela ukuyofundela ubuhlengikazi uneminyaka ewu30 ufunda nezingane ezino19 ezino18 eziphuma esikoleni so niqala kanye kanye zona sezithi sikuwena ngoba ngangusisijini wafika wabufundela ubuhlengikazi hayi ngakhala amaphepha waphasa waqeda ngaphasa ngaqeda mawuqeda wasiwenze njani ngenza imidwefu ukubelethisa so uyaqhubeka awuhleli ngakhala ngaqeda ngawufundela psychiatry zengqondo ngaphasa ngabuya ngazosebenza eideni esibhedlela eideni ngabona ama-tutor ababesifundisa abafundisi bethu benza uYunisa benza idegree ngakhale eYunisa wathi ushona khona nawe ngayiphasa ngayiqeda ngaphinda ngenze i-honors emva kwe-degree ngakhala amaphepha ngaqeda umuntu lona obephume esikoleni ka-form 2 wathatha isinqumo yena ukuthi ngeke ngize ngiphelele la wayifundisa wena ebusuku angazi noma ungilalele yini omunye osekhaya othi hayi sengimdala kakhulu mina angeke ngisakwazi ukufunda uthini kuyena ma ngisaphinda ngithi umuntu uzikhipha yena ekuhluphekeni uzakhela yena ikusasa ungambheki omnye umuntu uzokuhleka omnye umuntu uzokubeka amabala omnye umuntu wena zibheke wena ukuthi ufunani iba umafohla ube umafohla yes iba umafohla ngempilo yakho ayi
ngifuna siqhubeke ewesindi siye sifike la ma ukuthi ufika kanjani ke manje ukuthi ugcine uyisikhulu kwezobuhlengikazi ugcine usuwumphathi angafiki la ka construction ukuthi usoma business usozimali kufike ke kanjani lapho sizoqhubeka enohambo namhlanje sihleli nomama uJean Sithole la sithi khona uhambo noNkulunkulu ungasuka eduze komsakazo wakho siyabuya emva kwalapho Zempilo ukhathazekile ngezibalo ezinyuka minyaka yonke zokukhulelwa kwezingane zamantombazane ezingaphansi kweminyaka ye-19 lokukhulelwa kuyadlondlobala kudinga imiphakathi yethu ukuthi isebenzisane ukunqanda lokhu ngendlela ukukhulelwa kwabancane kuza nezinkinga eziningi okubalwa kuzo ukungakhuli komntwana ngendlela lokho ngesinye isikhathi kuholela ekutheni umntwana ahambe emhlabeni kungakalindeleki ukungaqondi ngokunakekelwa kwengane ukungaqedi isikole futhi ukuba nekusasa engaqhakazile vakashela umtholampilo seduze nawe ukuze uthole imininingwane ngezinhlelo zokuhlela. Lo myalezo buwethule lo mnyango wezempilo kwaZulu-Natal. Sewuyabweza nezinzuzo zamabili zamahhala ze-AFOP ezifinyelela enanini lika-R21,500. Uma umngcwabo womuntu othathele umshwalense ukhutshwa yi-AFOP Funeral Service nizothola lokhu. Umngcwabo ojwayelekile wenanini lika-R13,000 okuhlanganisa amalungiselelo omngcwabo nokuqhuba. Ibhokisi elikhethiwe nemoto yomngcwabo. U-R3,000 okhokhwa ngaleso sikhathi wezindleko ezingaphambi komngcwabo. U-R3,000 oyisaphulelo setshe ukushiswa noma i-aquamation ukuthuthwa komufi ngaphakathi kwemingcele yaseNingizimu Afrika. Bonke lokhu kufinyelela enanini lika-R21,500. Iqiniso lelo okungeziwe ku-afpop.co.za. I-AFPOP umshwalensi wempilo osemthethweni wemhlinzeki wezinkonzo zezimali ogunyaziwe unembandela. Hlelo lethu la sithi khona uhambo noNkulunkulu 25 imzuzu emva kwehora le-10 igama lami nginguzanele wakambokazi ngihambisana namhlanje enoza kwethu uSindi intokazi yalapha yana eshowe engihleli naye namhlanje Sindi sisakhona namanje sakhuphukele eshilo hle noma wethu uJean Sithole hayi kamangalisa esaqala akafiki ngisho phakathi nendawo kodwa nje asekukhulumile already sengiyafunda engifisa ukwazi ke kakhulu ke lama wami ukuthi ufika kanjani ekubeni umphathi wamanesi nokuthi kusho ukuthini ukuba umhlengikazi kuwena uba umhlengikazi kimi kusho ukuthanda nokunakekela abantu uma ngabe umhlengikazi akufanele ube neclass kukhona lento esiyenzayo emphakathini yokuba neclass uma umhlengikazi ukwazi ukuba neclass abantu bonke kuwena kufanele abalingane ubathanda abantu ubuhlungu abuzwayo kube sengathi uyabuzwa nami ngizonika nje into eyangishisa ideni ngendlela abantu engibathanda ngayo ngashisa ukuthi mangisewodini labantu abane cancer nami ngivele ngibe ne cancer uma ngisewodini labantu abakhwehlelayo ngivele nami ngikhwehlela iko ukukhombisa lapho ukuthi umuntu ngiyangena ecathulweni zakhe ngavele ngashiya ngaye emphakathini kwa community nursing futhi ngaya kamasipala ngoba ngangibona ukuthi every sickness yomuntu manje imina idla mina ngoba ngivele ngimzwele ngavele ngaphuma ke ngase ngiya kamasipala usuwenzani kamasipala ke sengina wonke ama qualifications akanesing council imake mangifuna ukubuza nje ngoba ngalezi ayikhathi zenu nawe wawusagqoka lezi yazinto ezazisihalisa sonke sihalela ukuba abahlengikazi senishaya ingubo zenu ezimhlophe nafaka la emahlombe kwakuthiwa yini lento emaroon yes ngizoze ngibhede ngilisho kabi leli gama nalento yasekhanda eyayithi chwafa icap la ekhanda mase nifaka lento ngaphezulu icape le emaroon ayi ithina ke angikholwa ukuthi ukhona umuntu omusho wayengahalela ukuba unesi nibe clean kumhlophe kukuhle nanigqoka kanjalo nawo nokukhuluphala futhi kwangavunyelwa ngoba kufuneka nje ubuso uyakhetha ke lapho hambele phezulu unesi wengavunyelwa ukuhamba athi dala kwafuneka uhambe qwa yebo so mawusuka kamasipala usuwenzani kamasipala ngiyosebenza emphakathini kwa community kodwa ke ngase nginawo wonke ama qualifications kwathi nje 1-2 ngavele ngaphatha 1-2 waphatha ungaphatha yeah ngiphatha nje akekho ongathi akungifanele ngoba nginawo wonke ama qualifications futhi ngiyabanakekela abantu uyabanakekela abantu
abancane ababefikela kuwena ukuba besingabathola bangathi babefundani kuwena nanithini kubona umanesi amancane afikayo kumbe mhlawumbe onompilo abafikayo yini le enanisho kubona ngoba amanesi ngalisa sikhathi ayayishayela phezulu bo unesi ofikayo ngangimtshela nje efika ukuthi awuzokuba ukulama ngoba uma sewuba ukulama unenzipho ezinde uzoyibamba kanjani patient ngoba uzonakekela inzipho zakho okoqala inzipho zakho udoti uzongena kuwena nowakho uzongena kwipatient nezinywele mase isakazeke kakhulu ngicela nje uma usemsebenzini ube semsebenzini ayike ngalapho ngangestrict uma usemsebenzini iba semsebenzini yebo umthanda umuntu ngesikhathi sami wengagodukiswa uthi ubuya kusasa ngisho ema-clinic cha uke waphatha eclinic ngiphathe ama-clinic awu-23 kamasipala bengiphethe ama-clinic awu-23 ubuthini uma ngabe kuzogodukisa umuntu kuthiwa hayi mhlambe sesiyagoduka noma sekulate ngagcina sengishiya inamba zami wonke ama-clinic ukuthi nje umuntu uma engena ehleli e-waiting room ayibone inamba yami ngagcina sengithe uma sewubona ukuthi usulate ngicela umsize lo muntu ongenani ungathatha i-day off ngakusasa usutshela amanesi ngitshela amanesi njalo ekseni bengivuka ngiye clinic abangazi ukuthi ngizofika bobona nje sengithi galakada ngoba ngifuna ukuthi ngopast 7 unesi usehleli usethi olandelayo ngangithanda ukuthi amanesi amthande umuntu amsizayo uze wenze okungale uma engenayo imali mnike u2 wenze okungale sasinamaphasela ke amaningi umnike umuntu uma umbona uthulambile umnike afika pheke ntambama wenze okungale sagcina sesivule iclinic la ngomgqibelo lokuthi abasaba ukuyiveza ukuthi baphethwe yini kubasi bafike ngomgqibelo bazoxilongwa ukuze bangabonwa imindeni yabo ukuthi bayagula Nkosi yami manje uma ngabe usufika usuphethe uphatha inhlanga ezihlukene angithi i-experience yakho lapho ekuphatheni abantu abahlukene hayi nje abamnyama njengathi kuphela kwakuthini kuwena ngoba phela uyaqala nokwenza lokho hayi kwande bekunzima phela abalalela abakhumbula ukuthi mina umlungu ngamgcine umesisi manje umlungu usewunesi la usumphethe sengimphethe la usuphethe umesisi ngiphethe umesisi manje kufuneka ngithethise umesisi hayi kukhona ilanga la kwabanzima babe kufuneka ngithethise umesisi hayi ngathi inkosi usaqala ngathi inkosi nginika amandla ukuthi abantu bonke ngibabone belingana amanesi wonke ngiwabone elingana wathengena naye wangena umbono thuthukile ngathi hayi inkosi usumthintile ngoba kufanele phela uma ngabe esereportiwe ngikhulume naye ngivikele ipatient naye futhi ngimvikele kodwa yena ngimthethise ukuthanda abantu ngalesi sikhathi 29 minutes ngaphambi kokuthi kushaya ihora le-12 uma usanda ngena ekhaya kumbe usanda kuvula umsakazo wakho uhlelo uhambo noNkulunkulu 071-613-667 sungathumela nawe i-voice note yakho makhono ufuna ukusho kumama uJean Sithole esikhuluma naye namhlanje sithi uhambo noNkulunkulu silalele uhambo lwakhe na ku Facebook mawufuna ukumbona lo muntu engikhuluma naye ngi-live kwi-page lami uzanele Mbokazi ungangena ukwazi ukumbona Mam Jean manje tshela mina ususebenze kangaka waba unesi waphatha uphethe ama-clinic awo-27 ifika nini le yokuthi hayi mina ngifuna ukuphuma manje sengifuna ukuyoba usomabhizinisi akwanele lokhu engikwenzile kona ke ngifuna uyibambe nje kancane uzositshela yona emva kokuthi sithengisile ungasuki imlaleli wami eduze komsakazo wakho sidayise bese siyabuya Kulu masonto onke ngemalini kulo back to school ungawina ama-laptops, headphones, omabonakude, ama-generator, Jojo tanks, cellphone kanye nomkhumelo omkhulu i-PlayStation 5 ungenela thenga imikhiqizo encane yomncintiswano uskene i-QR code ngena kwiwebsite ethi www.freedomstationery.co.za ubhalise ifomu ufake nesipho othenge ngaso abawinile bayomenyezelwa masonto onke umncintiswano uvalwa 31 January 2024 thola ukuthe xaxa ngemalini itholakala kuzo zonke izitolo ezimbili
Ngizile ama voice notes. I-TB idluliswa ngomoya uma sikhwehlela, sithimula, sicula noma sikhuluma. Ukwazi ngempawu zayo kungasithisa impilo yakho. Ukukhwehlela amasonto amabili noma ngaphezulu kungakhombisa ukuthi une-TB. Kubalulekile ukuthi asheshe ahlolwe. Impawu ze-TB yilezi: ukwehla emzimbeni, ukukhathala, ey'nganeni ukungadlali ngokujwayelekile, inhlungu esibili nokukhwehlela igazi. Okusemqoka hlolela i-TB ngoba ingelapheka. Lo mlayezo ulethelwa umnyango wezempilo KwaZulu-Natal. Yabona-ke siyaqhubeka nohlelo lethu la sithi khona uhambo noNkulunkulu. Hayi bakithi siyafunda, siyakhuthazeka namhlanje. Ngaphambi kokuthi masifike kwibhizinisi osuphezu kwalo, osulenza manje, uthe uganile, wathola umyeni, wathola nabantwana, bangaka abantwana. Futhi ngifuna ukwazi ukuthi njengoba kade usitshela nje ukuthi hayi ubu strict kwabantu osebenza nabo, abahlengikazi abancane abafikayo nompilo, ekhaya ubunjani, ubuma onjani ebantwaneni? Hayi, ekhaya bengistrict. Benginemvubu. Yeah. Bengamthandi umntwana odlala ngaphandle kwesango. Ubunemvubu? Nginemvubu. Bengamthandi umntwana odlala ngaphandle kwesango. Bengamthandi umntwana onamanga. Bengeke ngithi uma ngabe umuntu kukhonta yenzile avume ukuthi umuntu yenzile. Nganginomfana owevame ukuvula wonke amathina wamunca. Number 2 nginabantwana abathathu. Ima amathinani la wamuntu. Amathinja ama ofish no bhontshisi. Amunca. Wewavula wonke wamunca. Number 2 nginabantwana abathathu. Nendodakazi endala uNomsa. Number 2 kubheki, number 3 uNtokozo. Abafana abantwana. Bobathathu abafana. Isiphi lesi sigange sasimunca? Number 2. Wenzani manje? Wow, wenze engineering. Okay. Sisebenza naye inkampani. Sisebenza naye. Kodwa ke ubunjani ebantwaneni uthi ubu strict boy? Bengifuna bafunde bonke. Noma kuneyinkinga bengibaphoqa ukuthi bafunde. Ngibatshela ukuthi sengifundileke mina ngazi ukuthi nina ke nizokwenza njani. Futhi nizothi yini excuse? Ngizothi yini? Bengibaphoqa impela. Athi umuntu uyadlubulundela ngimshonisa esikoleni. Bayakubonga namhlanje. Kukhona nje wakwateleka kuKeMaranini ngamqhuba ngenkani. Ngamshonisa khona. Kukhona wakwateleka kuuniversity ngamqhuba ngenkani. Uqedile une-honors. Uyakubonga namhlanje. Lo mncane, yebo. Ngamanye amazwi abantwana bethu yithina abazali okufanele sibaphushele la kufanele baye khona. Umzali uma ngabe engayazi ingane ukuthi ifundani, umzali kufuneka azi ukuthi ingane ifundani. Kulula ka uma ungafundile ukuthi ingane idlale ngawo. Uthi uyibuza ingane wenza sifundo sini wesibani bani? Athi wema ngenza photosynthesis. Ashita ngeke. Photosynthesis. Ashinto ngeke. Kufanele umzali azame ukufuna awothisha. Awumakhelwane abuze. Noma yena engafundile kodwa zame komakhelwane nabazi. Ukwazi ukuthi wenzani ukuze akwazi ukulandelela. Ingane mayingalandelelwa zimbalwa ezingalandelelwa kodwa ziphumelele. Zikhona ezingalandelelwa. Asingenelana ke ma wase kufika nini la usuthatha isinqumo sokuthi hayibo uyazi ukuthini sengisebenzile mina. Kodwa ngisanentshisekelo enye. Angitelanga nje ukuthi ngaphusha ngafunda, ngadlubulundela ngafunda ngenkani. Nasebhizinisini, uqala nini ukuba nalomuzwa wokuthanda ibhizinisi yokwenza izinto ezincane nokuthengisa nokudayisa? Ngifika nje eMaritzburg. Ngangidayisa otamatisi. Ngoba ngathi ngifika nje ngangidrive imoto. Ngaleso sikhathi ke imoto zethu zayishibhile zazo 500 rand. Ngidayisa otamatisi, amakabishi, mazambane nje ngangidayisa nje. Umama ukhuthe. Izinkukhu, amaqanda ngangidayisa nje. Amajezi ngolande eHammersdale ngangidayisa nje. Usunesi la noma awukabi unesi. Awukabi usazama impilo. Yebo namachwane. Lokho engikushoyo ngindlalela ukuthi mase sikhuluma ngasekugcineni. Amachwane ngwalanda ngo100 ngwakhulisa. Ayakhuliseka. Ngwadayisa esamachogwana. So ngathanda nje ukuthi ngikwazi ukuphila impilo yokuthi ngiyibambele. Mase kulaphana eretire ngiyabuka ukuthi ngizokwenzani. Sizothatha umhlala phansi. Sengithatha umhlala phansi ngizokwenzani. Kwafika kumina uthi hayibo ukhona umama owakhuluma ukuthi wena ukwazi ukwenza amamillion ngeconstruction. Hayi ngakurekhoda lo.
kwasho ukuthi kukhona nomnye ubaba owakwathi asenza umsebenzi hayi ngakubuka lokho ngathi hayi engathi ngiyakwa construction. Imake abantu abaningi bathi mangabe bethatha umhlala phansi basuke sebejaheka bathi ngibali insuku ke ngiyodla endala ngiyohlala ekhaya. Ayidleke endala. Ayidleke indala ayikho. Manje wena uthi mawuphuma uthi angike ohlala ekhaya mina ila ngiqala khona ke impilo manje abantu abaningi baqala ukuba wosomabhizinisi bebancane. Akukushaya ngovano lokuthi ayibonakho ngiphuma ngino 65 ikhathi ngiyoqala ibhizinisi. Ayikho endala ngoba njengoba ngithi ngangiphethe kamasipala. Amanese ayifikela kumina esezofuna amatoho. Lawa kade retire. Oh umuntu aretire bese yabuya after 2 months. Kuphela inyanga embili kuphela nje kade ehlale ekhaya. Ngoba manje le mali kade ayibona iyitshe. Useyidlile. Wathenga lokhu nalokhu. Kunezidingo. Isiphelile. Kunezidingo. Inkinga esiba nayo sithi mase sizoretire. Sithi mangiretire ngizokhokhela imoto, ngizokhokhela umuzi, ngizokhokhela ukuthi iphela imali ungakayitholi. Uyaphuma usenalutho. Usovela isinedinga ukuthi iyalana. Yebo. Nongaboni ukwazi ukuqala ukuthi hayibo imali engaka phela ngeke iziyenze yonke lento. Usukuyibona phela usushayile. Mina ngahamba at 60. Sengibona ukuthi ngiyakwa construction. Mhlamba angibabonise abasebenzayo ke manje. Ukuthi awuqali ngokuphuma emsebenzini. Uqala ngokuvula ibhizinisi usesemsebenzini. Umsebenzi must push you out of work akwena ozoziphumela bisiyakulandela ibhizinisi. Akuba amandla omsebenzi azokuphusha out athi phuma. Athi usungaphuma manje mina ngaphuma kanjalo osumningi umsebenzi wangikhipha wona emsebenzini. So uqale ka construction usasebenza waqala kancane ngavula inkampani ngaqala kancane. Sindi ngingathi khona ufuna ukukubuza mana. Ngifuna ukwazi kabanzi ngala ngoba usho ukuthi usuka construction ngifuna ukwazi ngeyinselelo obhekana nazo ku construction ngoba phela construction isikhathi esiningi kubuye kuthiwa umsebenzi wabo abantu besilisi basuke begcwele lapho ingqinamba nenselelo obhekana nazo. Izinselelo esinazo kwa construction okokuqala nje umsebenzi wabantu besilisa. Kufuneka umuntu okwazi ukukhuluma. Ngoba uma uthula umsebenzi wakho uzokwa. Kufuneka ukwazi ukubona into right nento wrong. Okunye kwa construction akufanele ukuthi uxoshe abantu zonke insuku. Umsebenzi wakho awukhuli. Abantu mabonile babize ukukhulume nabo. Mina ke bayibathi ngiyathetha. Abanye bayibathi umlilo wamaphepha. Ngoba ngithetha manje sengixolile manje. Yebo. Ngoba ngifuna ukumtshela umuntu ukuthi ku-wrong lokho akwenzile. Yebo. Imake wema ngifuna ukwazi mina. Omunye uzothi hayi uma wakwazi uqala ibhizinisi ngoba yena wayenezimali zakhe enezizumbulu akwazi ukusifaka la ka construction kanti ngiyakwazi mina nami ukuyiqalela nje khona umama okulalele manje othi ungaze ngakhuthazeka Nkosi yami mhlambe nami ngingakwazi ukuqala yingoba wawunezizumbulu wakwazi ukungena la ya construction ngokujwayelekile abaqala ngomsebenzi omkhulu. Mawuqala nje umsebenzi wakho uqala. Mina umsebenzi wami uqala kwakuka 6000. Wawenzani? Ngangifaka icounter. Okay. Icounter nje ukuthi abazothenga balunguza. Okay. Nje kwakumsebenzi omncane. Abakunike umsebenzi omkhulu. Uqala kancane. Into ongakwazi ukuyi-afford. Nakamakhelwane ungalitshela ke 1000. Yebo. Ngamanye amazwi uthi fanele uyifune lento. Kufanele uyifune lento. Ungathi imali ayikho. Ngicela ukushaya options amathathu. Kufanele ube umuka construction iba nama account. Umuka construction iba ne credit card. Uma ungena i-credit card umakhelwane nje angakunika u500 uqala. Yindaba ukuthi iba ne credit card ma. I-credit card phela uma ngabe uzoqala njengami ngangisebenza uzoba ne-credit card ozokwazi ukuqala ngayo uma ungenayo imali ukwazi ukuthenga ngayo. Yebo. Kodwa nje kuhle ukuthi ube nama-account. Namanje mina ngiphiliswa ama-account. Ama-account kanjani? Uvule i-account endaweni la uthenga khona impahla zokusebenza. Ube nobudlelwane nezitolo. Ube nobudlelwane nezitolo. Izinto ezinjani nje manje imisebenzi enjani uke wayithola nosuke wayakha nokuthi sekuyiminyaka emingaki manje ukulomkhakha waka construction? Ngiphume emsebenzini ngo2009. Okay.
kodwa ngo2006 bese ngivele sengisebenza. Buvele usuqalile. Yebo. So nje kusukela ngo2006 Yebo. ukulomkhakha wa construction. Yizinto ezinjani nje oke wazakha kumbe oke wayisebenza wakhe imizi yethu emakhaya kumbe mhlambe wakha emabhilidi amakhulu ohulumeni okunjani okwenzayo? Ngakha amabhilidi eyibhedlela. Wakhe izibhedlela. Kodwa ke angikasusi njengamanje ngiyayilungisa. Okay. Ngilungisa ama clinic ngiwaxhume. Ngenza ikole mhlamba isikole esisha. Usiqale phansi nje isikole. Usakhe nje isikole. Ngisiqale phansi Usuwakhe ingakho nje ikole. Mhlambe 2-3 ezinkulu. Osuza khile nje wayiqala wayiqeda. Kodwa ikakhulu ama toilet. Okay. Yebo. Naka uhulumeni njengo indawo zo premier kade ngakha nje isecurity udongo olukhulu olungenza ukuthi umuntu angakwazi ungena njengamanje ngakha ilibrary enkulu eCopsville enkulu uno 75 uneminyaka ewu75 usomabhizinisi osayibambele futhi ngiyabona nje ukuthi ungathi uthi ngeke ngize ngiyidedelele ngiyaqhubeka ngiyasebenza ma akukhathaza ukuthi usaphuma ubuye ebusuku ngiyaziphela osomabhizinisi asikho isikhathi sokulala afuthi awusho ukuthi ngizophuma ngo4 mina kuyaphunywa nje nango9 kuyaphunywa nango10 usayibambe kanjalo nawe? Ngibambe kanjalo nje ekseni ngo6 ngiyavuka kufanele imoto mase iphuma nginezimoto ezininganyana nginabashayeli nginomanager nginomfolomani kufanele bonke mase bezothatha imoto ngibone ukuthi uyithatha nje uyaphi uma ngikusola ukuthi angiboni ukuthi uyapi ngizokulandela uyothi uyokufika mina ngoba sengiphambili. Ugadile umsebenzi wami amandla asekhona kodwa ke phela sengikhulile manje. Ubaba uthini njengoba usebenza kangaka? Ubaba ubheka amatekisi. Ubaba ugadile naye uyasebenza naye. Yebo. So yikhaya okusetshenzwayo wonke umuntu uyasebenza. Wema ngifuna ukukhuluma nalomama osekhaya othi hayibo khona umuntu ono 75 osasebenza kanjena uhleli yena ekhaya uyabalisa uthi ngizokwenza njani mukhuthaze ukuthi kukhona ngisho okuncane ngisho abekuthiwa kanalutho umuntu wesifazane kodwa akahlali ayi ngithole ngimthanda yona namhlanje ngoba ukhuluma ilanguage engiyithanda ngempela. Ngizoqale nje mambokazi umama akabe nendawo yakhe yokukhuleka. Ngeke kube umama ungenaye umuntu obika kuyena usizi lwakho. Manje na uma ngabe ungenayo indawo obika kuyona usizi lwakho uzolibika kubani? Umbama kufanele abike kuNkulunkulu ukuthi namhlanje ngilale ngilambile. uNkulunkulu uzolenza icebo. Mina ngumama onjalo ke. Umama akahlali nje athi dehe. Njengoba kusehlobo nje na uNkulunkulu esiphimvule ngaka amathanga akho asehlanzile. Umbilo usuke wawudla. Mina sengidlo wesithathu. Ima mama. Ngamanye amazwi uthi usomabhizinisi unenkontileka eyenza imisebenzi emikhulu kangaka kodwa uphinde futhi ube umama othatha isikhathi aphume aye ngemuva kwendlu ayotshala. Ngiyatshala. Uyezwa njalo wemama lapha ekhaya othi anginalutho. Hayi angimthandi umama ohamba ecela imfini emzini yabantu. Hamba uyocela intanga. Intanga ziyashuthe wayitshala nokutshala. Uyayishutheka intanga. Enza amajesi. Crochet. Ongcono umama angafonela umambokazi. Athi awuthi lo mama ngithengele umshini wamajesi. Nkosi yami. Ithi lo mama nje angithengele umshini wamajesi. Futhi ngiyokulandela mina ngiyokuphuca uma ungasawusebenzisi. Akudlalwa le. Ngiyazengithanda wemama Sithole. Ngiyokuphuca umshini wami ungasawusebenzisi. Crochet. Akenze okuthile umuntu. Yebo, awugadele omakhelwane abasebenza izingane. Ezu4 nje zizokunika iplate lokudla. Ake ubhaka amakheke. Udayisela omakhelwane. Uma ungakwazi hamba ufundisa isonto elilodwa ke nje ufundele ukubhaka ubuye kodwa kungabi umama othi sazi solala sidleni. Cha. Cha. Uhulumeni wethu unezinhlelo eziningi. Kufundelwa ukufuya inkukhu. Mina ngayifuya inkukhu ngingakufundelanga. Kufundela ukufuya inkukhu, kufundela ukufuya ingulube,
Kufundela ukufuya imbuzi kangathi imbuzi zino cheese zinobisi kuningi ongakwenza umama nje akangitshela ukuthi ufuna ukwenzani akasho hayi abalaleli bokhozi laba wemama njengoba ubabiza nje ngiyakutshela mfana wami abalala endleleni uzobathwala kahle bazosho ngempela manqoba ngesithatha abambalwa abafisa ukuphawula njengoba sikhuluma nomama uJean Sithole. Mamzanele awu waze wangibusisa umama uSithole waze wangibusisa ngiyeza ukuthi usesebhizinisini kodwa ke hayi ungibusisile mina ngubaba nje owunesi okuyona le age ayishoyo ngoba ngina 33 kodwa sengiyagqugquzela ukuthi ake ngihambe ngiyofunda njengoba ngu-staff nurse indlela nje asengibusise ngakhona ngivele ngazibona mina ukuthi I can do this angingafeli ka-EN angiqhubeke siyabonga Nkosi mbusise Nkosi yami sivuselelekile nje kakhulu. Sanibonani eshilo mama Mambokazi kaNkambule nosisi umsakazi ohamba naye namhlanje sisi waseshowe. Bengicela ukubuza mina komama ukuthi njengoba ine-addiction nje mangabe uyithanda akubilula nje ukuthi ushintshele komunye umsebenzi noma ushintshile uhlala njalo uyikhumbula ukuthi ukhopha kanjani ngoba ngiyayazi nesinye unesisi Mlambe eGoli. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise. Ngitha ngibingelele Khosini FM nqobile maphangalo anti ngqo Nkosi yami ngithi uma wami lo olapho Khosini uma wethu uyasithanda nathi siloko esikona nje ngenxa yakhe konke akukhuluma ngimlalele nami ngihambe emva kwakhe izinyathelweni zakhe nami ngifunze yena ngiyalithanda ibhizinisi kakhulu ngamlandela size siyafana ke nje futhi ke nje ngiyajabula umuze kuphuke khuluma uGuzeni ngithi halala amavezi halala mawami awu angibingelele uKhosini ngithi sanibonani lapho Mambokazi nehambeli zakho yazi yangithinta inkulumo kaMama loke iqalile njena ngizwa kuhlekezela inyembezi hayi ukuthi inyembezi zokuphatheka kabi inyembezi zomjabulo usebenzile umama ngiyambongela bandla kuko lonke nje uhambo lakhe aselihambile ngiyathanda unginika isifundo nami utfale ngisukume ngizibambe esiqine. Ngiyabonga Mambokazi uxolani madonda la eRishmond endaleni niphile nje. Amen mamzanele amen. Yo hayo mama bakithi hayi siyamuzwa yasikhuthaza uNkulunkulu wami yasikhuthaza kakhulu. Siyabonga mama siyabonga kakhulu. Sanibonani mamzanele uKhosini lesihambeli sakho. Ngiyabonga kumama ukuthi abe nempokophelo nekushisekela kokufuna ukuthi achieve ama-goals akhe. Ngiyambongela kakhulu ukuthi ohambeni lakhe noma kade kukhona ukwehluleka endleleni abazali bengasafuna aqhubeke nokufunda kodwa kwasho ukuthi uphokophelele phambili waye wazi wafika. uNkulunkulu ngathi konke akamenzele khona kungaba isibusiso esivela kuMdali. Ukwenzile kwenzeka phothi la sibahlulwa yini ukwenza. Ngiyabonga mamzanele ukukhuluma nophindile ngqobo ngisemnambithi eSpeedville. Uyabeza abalaleli bathini bathi maze bavuseleleka khona la ngimthandayo othi staff nurse othi hayi khona ngiyasukuma manje ngiyafunda kukhona lothe mawuyakwazi uyamazi wena lothe ukwazi kahle unqobile ingane kadadewethu ngiyamthanda kushuthi ke uyincwadi efundekayo njengoba eshethi hayi lokho akukhulumayo sofakazi siyakwazi ngamkhuthaza ngamfaka emsebenzini wayibamba wema nangomunye ethi hayibo umuntu oke waba umhlengikazi ayiphumi lento kuyena ngisho njalo nami ngithi njenge event organizer umhleli wemicimbi uyazi kuye ukuthi noma ngiye emshadweni nomuntu ngiyithuke sengisukuma ngifuna ukusiza ngoba ingaphakathi lento nakubuhlengikazi injalo yini uqinisile yebo injalo yebo kodwa njengoba esho nje angiyekile omakhelwane bami kukhona abakadlamini abadala ngenza sure ukuthi every week ngiyahamba ngiyobheka ukuthi badingani ngibathengela ama fruit
ngibaphendule ngibenze some exercises nje angiyekile ngoba nasesitolo makhona oqulekayo ngixuma qala ayiphumi nasesontweni makhona oqulekayo ngixuma qala ayiphumi lento kodwa ngeke ngibambele kuyo ngizobambele ebhizinisini wema ngifuna ke ukuthi abantu abaningi uthema ukhuluma lana izinto ukhuthaza abantu besifazane wathi umuntu wesifazane akabe nendawo yakhe yokuceba indawo yakhe yokukhuleka ngithanda ukuthi mina ngithi uyazi ukuthi lana eshilo ngihleze ngithi sebenza wemzalwane bese ngithi asithandaze bese siyasebenza singagcini ngokuthandaza kuphela abantu abaningi ikakhulukazi abakholwayo bayasaba ukukhuluma ngento yebusiness bayasaba ukukhuluma ngemali kube ngathi ubathanda imali ke laba thina siyakholwa nje uNkulunkulu uyongipha uma ethanda kodwa cha nina nisebenza too much basho kanjalo abantu uthini kubona nami bahlala bethi ave ngithanda imali uNkulunkulu akasena lo waNkulunkulu woAbraham ayekhuluma emadlebeni abo uNkulunkulu kuthina usekhuluma ngezenzo uNkulunkulu wanamhlanje useyinkulunkulu wayizolo usewuyilowa uNkulunkulu kodwa akufanele ukuthi sicabanga ukuthi uzokhuluma ngeke samuzwe ekhuluma sifanele thina ukuthi simcele asilekelele kwesikwenzayo sizophila kanjani uma singena imali esontweni sizonikela ngani indlu kaNkulunkulu esontweni einkonzweni esikuzona ifanele ukuthi ibe yinhle sifanele ukuthi thina ke eCatholic siyabondla befundisi sikhokha isondlo uzosikhokha ngani ungasebenzi uzophila kanjani ungasebenzi kumbe nje noma ikliphe enye inkonzo kweshumi yakhokho kweshumi sebenza mzalwane sebenza nzima bese uyafunda noma ngasafundekanga sebenza kodwa umthando uNkulunkulu ukwazi ukusiza abanye ngifuna le yokuthi ukwazi ukusiza abanye ngoba uke wathi manje njena ngiyazi ukuthi ngiyabona ku Facebook wami bayangena bayasho ukuthi hayibo nakho nami ngumama ngifuna ukwenza lokho ungangisiza ngani wema uthe abantu besifazana basukume basebenze kodwa ngiyazi ukuthi unezingane ezintathu ngokwakho izalile kodwa unenqwaba yeingane zakho ozikhokhela ngisho ezikoleni ezinye sitshele kafushane ngalokho nginezingane ezintathu bese kuba nabazukulu abasihlanu kodwa sekukhona umzukulu esengimthathe ngendlela wesithupha ngoba ngamthola exakekile umntwana ephepheni ngamfundisa uyipharmacist namhlanje wamthola kuphi ma eNkululeko ilanga wafunda iphepha wafunda iphepha wathola ukuthi uxakekile wamsiza ufundile manje useqedile ubumfaka evarsity yebo useqedile manje futhi umsebenzi awutholanga kahle senimregister ukuthi enzeni uye UCT wenza medicine uyofundela ubudokotela yebo uqale wazama ipharmacy kwangalunga ngendlela ahloniphe ngayo ube phasa ngo 90% manje umqalisa phansi uyofundela ubudokotela yebo kukhokha wena ma yebo uhlakaniphile ngiyazi abona angiyazi uzophasa lento yokusiza ingaphakathi kuwena ingaphakathi kumina kuze kudinwe ingane zami ukunikela kwabanye nokusiza abanye yebo ngiyanikela imndeni exakekile nginika ukudla ngiyabahambisela emzini yabo ukudla noma ngabe ngizokuthiwa umzalwane uyagula ngiyahamba ngiyeka lo mzalwane ngibona ukuthi ngamsiza ngani ngifuna odokotela engisebenza nabo sibani ungangisiza la athi wozala mhlawumbe usePine Town thatha imoto yami ngimthathe ngimsePine Town leyo addiction abeyisho lo mzalwane yebo ikhona kodwa uNkulunkulu umbeke phambili kuko konke ngimbeke phambili mhlambe ngicela ukudlula la ngithe ngilungisa umuzi wami lapha ekhaya kwafika ukuthi siyenza imizi yethu ibe mihle kepha thina bomama still siyokhulekela esihlahleni ngathi cha uNkulunkulu ngizokwenzela iroom ngine room mina othandaza kuyona iroom nje elinako konke ke emakatholika yazi lineziphambano linako konke amabhayibheli linako konke nje nendawo yokuguqela linako konke nje ila ukhuleka ngathi inkosi ke nawe ngikuphi room uma ngabe nginenkinga ila ngizofika khona sihlangane khona emlanjeni noNkulunkulu
sihlangana la noNkulunkulu. Mama isikhathi uyabona nje sesivusane yambili imzuzu ngaphambi kokuthi kushaye ihora le-12 sikhuluma nomama uJean Sithole la kuKhozi FM ibulungisa Sindi. Umbuzo wakho wokugcina nje ma ngifuna nje usonge uhambo lwakho luthinte abantu abaningi ukukhuthala ukungasitholi isikhathi sokufunda kodwa uphokophelele ukwazi ukuzifundisa ufunde ebusuku ugcina uqhubekile wathola amajazi uyayika wagcina ungene ngisho ebhizinisini namhlanje usokontileka omkhulu kangaka. Khuthaza umuntu wesifazane futhi ngiyazi sike sadlula la awuphinde umkhuthaze ekhaya ukhuthaze nje wonke umuntu ukuthi akusetshenzwe. Ngicela ukusheshisa la ngithi angabi khona ingane ezohlala ekhaya sikhona ngoba imali yokuregister ingekho. Ngicela nje ukugijima ngisho njalo. Bese ngithi angabi khona umuntu ozothi akazi uzolala edlini. Ebe nezandla ezimbili. Umuntu akakwazi okuncane azokwazi ukwenza nokugada nje ingane ezimbili. Ingane nje ezimbili uzigade nje. Uwenza amakhekhe amabili udayisa. Uwashele omakhelwane. Uklinele omakhelwane. Akukho ongeke ukwenze ukwazi ukubeka ibhodwe endlini. Wonke umuntu uphiwe, akekho umuntu ongaphiwe. uNkulunkulu azange amdalela umuntu ukuhlupheka. Kodwa ubuvila abasuvila bangakusaba ukusebenza kanzima nokungalala. Mina ngelinye ngohlangana nami edrobheni ungangiboni wemambokazi. Mase ngisebenza ngisose ngihamba ngisheshe. Ungangiboni. Ungaswekile kanje nje kusokile umuhle kanje namhlanje. Ngifaka isigqoko sewu. Sindi sasiyalivala uhlelo lethu bazokuthola phi abantu abafisayo ukuthi bakhulume nawe. Ngiyazi ukuthi nami ku Facebook wami bayabhala kulungile ngizodlulisela kuwena kodwa bazokuthola phi abafisayo ukuthi bakhulume nawe. Ngiyasaba ukufaka ucingo ngizofaka i-email address. Okay. Ithi Jean Sithole. Uyasaba nocingo. Ngiyasaba. Ithi Jean Sithole. Asubhaleke lo Jean JEAN SITHOLE. Okay. Jean uJean lo ngathi Jean eqokwayo. Jean eqokwayo Sithole. Okuhlangene @telkomsa.net. Akobe niyesa njalo bafowethu nansi i-email address uma umama lapha ekhaya ufuna ukukhuluma noma usuyokhuluma nabantwana bakuthumelele i-email ku jeansithole@telkomsa.net uzokwazi ukuthi ubaphendule mama. Ngizobaphendula ngempela. Mama uSithole siyabonga kakhulu ukuthi sibe nawe namhlanje nanguSindi efisa nawe ukuthi avalelise. Siyabonga kakhulu mama uSithole usungule namhlanje wasigqugquzela kakhulu ikakhulukazi abantu abasha. Saziwa ngabantu abasha bangasafuni ukusebenza isikhathi samanje hlezi silindele izinto ezizakalula. Siyathemba ukuthi umlaleli ekhaya umama umuntu omusha ukutholela igqugquzeleke ukuthi kuyasetshenzwa akuhlalwa uyacabanga ukuthi yini ongayenza ibhizinisi kuningi akubalile umama esingakwazi ukuthi siziphilise ngakho sibalekele ukuhlupheka. Sibonga kakhulu Sindi awuphinde futhi ukuthi wena ke bakuthola phi abalaleli. Sindi kaMadlamini Mbatha ku Facebook, Instagram Sindi Mbatha @Sindi Mbatha _Shandu then ku TikTok Sindi @Z. Sibonga kakhulu sithando sami ngizosifaka isithombe sami noSindi lapha ku Instagram @Mbokazi Zanele uma ngabe sivala nje la ngifuna libone le ntokazi enhle kade ngihleli naye namhlanje ngisakaza nayo kanti kuwena Mam Jean Sithole siyabonga kakhulu ukuthi ube nathi namhlanje sikhuthazeke kakhulu. Ngiyabonga kakhulu na. uNkulunkulu asigcinele wena akukhulise akuphathe kahle. Ngiyabonga. Amen. Usekhona ke uNongcebo.